Ayi, angisapholisi imaseko-ke manje. Ngingena phakathi emxholweni. Ngingena phakathi ngampela. Angisapholisi imaseko. Umaseko nje angimpholisi. Ngiyangena nje phakathi. Hhayi kabi. Awu, hhayi kabi, hhayi kabi, hhayi kabi, hhayi kabi. Let me configure one or two things la. Namhlanje uyazi ukuthi indaba ihamba kanjani. Angithi uyayazi. Indaba-ke namhlanje ihamba kanje. Ngiyazi ukuthi suke seningilindile. Senibona washawa u-7 wadlula le ndoda yenza njani kanti? Ayingeni yini namhlanje? Hhayi. Isikole nje into ehlezi izongena nje isikole. Isikole into ehlezi izongena nje. Ukhululeke nje ugcwale ubhavu wena. Mina nje ngikukhonze kabi. Ngeke ngikwazi ukuthi ngingakuboni. Ungalala kanjani ngingakubonanga. Thank you for the gift. Thank you for the gift. Thank you for the gift laphana wena wavela enyandeni. Hhayi ngiyakuchazela. Bangani bami. Hayibo izolo ngaze ngasafarisha yazi network ibithunyelwe kimi. Awunxese wefika bandla nxese mfethu mfethu. Hey nami-ke by the way even now ngeke ngathi ukuba nama-glitches there and there. Network ngicabanga ukuthi imali alingabalele nje ishisa kakhulu ivele ithi ukuhlupha. Hayi bengihlupha izolo i-network nami yo. Bengihlupha ngempela. Ningakhathazeki ukuthi aningiboni mina ngiyanibona mina. Nginibona kahle. Nginibona nje cace bha. Okuyikati ehlungwini. Kube niyazi bafethu ukuthi ngijabula kanjani mase sengizokhuluma nani la. Kube niyazi ref B evening. Kube niyazi ngoba phela sisuke sizokhuluma-ke namhlanje ngoba ku-Sunday sikhuluma nge-human design. Sanibona ku-YouTube, sanibona ama-YouTubers. Siyazi niyibambile lapho, niyibambe nje kahle, niyibambe phela nangala nibuye nivele phela ngala ku-TikTok. Namhlanje-ke nganza kwethu, yazi it's so fascinating and awesome uku-read ama-charts enu. Angakabi-expert, expert, yes. I haven't developed the expertise. Kodwa yes, umuntu ngimtshela into ayizwe, yabo. Angabi expert. I-experience enginayo kuseyi-college experience ekuredeni ama-charts kodwa ungaread impela nje umuntu ngimchazele ngoba ngiyazi ukuthi ngidaliwe vele ukuthi into e-complicated ngiyibambe bese ngiyayi-simplifya ukuze ngikwazi ukuyichazela omunye umuntu. Ngisawaredile-ke ama-charts enu guys, ngisawaredile laba sebebhukhile kumina. We were fully booked last week. People, ngiyathola ukuthi bayangitshela abantu ukuthi I've been conditioned for so long. Ngiphila ngizitshela ukuthi mina uyazi khona umuntu othothi akasafuni ukulona, akasafuni ukukhuluma ngoba watshela ukuthi hayi wena man, wena uma ukhuluma nje uvele ukhulume into engayakho isense wena. Hawu wena uvele nje uthatha into esimple vele uyenze ibe complicated. Uthola ukuthi umuntu ukhula ubambe lento yokuthi kushuthi mina mangikhuluma angizwakali. Avele akhetha ukuthula ukhuluma. Yabo into ayikhulumayo ayizwakali, into esimple wena uyenza ibe complicated. Kanti that's the way yena adaleke ngayo. The way yena adaleke ngayo. Ebheda kabi network this time. Hey guys, yangixaka mina network miyenza kanje. Ngicela ukuconfirm ukuthi kodwa siyazwana, ngiyezwakala yini. Ngiyazi ukuthi ngibuye nginqamuke mhlambe. Yabona? Ngiyazi ngibuye nginqamuke. It's very sad nje indaba ye-network. Angazi ukuthi ungazi wenze njani ngoba phela i-network iyona into esisebenza ngayo kulesi sikhathi namhlanje. Iyona into esisebenza ngayo nje impela. I don't know. Mhlawumbe kumele ukuthi senze njani. Phela si-upgrade manje. Si-upgrade ku-5G. Kumafoni ane-5G. Ayi, suka nini.
I can tell you ukuthi la ngikhona the network is not conducive, guys. Namhlanje ke good people sizokhuluma ngama centers lawa atholakala kuphi? Atholakala la iwona ke sizokhuluma ngawo namhlanje. Let me put this kule position le. Let me put this kule position because kuyenzeka ukuthi uma ngihleli kule position le i-network very bad. Yabo, let me try to change the position. Kubalulekile ukushintsha ama-position. Ungami ngo-position eyodwa nje. Ume ngo-position eyodwa nje one way. Kumele ushintshe nje ama-position khona uzoba better. So now let me try. I'm just searching for the network. Konke lapho njalo. Bheka ngala. Ekubheke ngakhona uthi la kwa-Vodacom. Yeah. Cabanga ukuthi siyakhona ukuzwana kahle mina nani. Before ngiqale nje ngize ngithi ngiya-explainer. Let me believe ukuthi you guys hear me loud and clearly. Is it? Yeah. So namhlanje sizokhuluma nge-spleen center. Spleen lesi sengisiseklishile la. We call it a spleen center. Le center ke it's a center of awareness center le. A survival basically. This is a center for survival that comes with fear. There's so many fear ke etholakala kule center le kuthiwa spleen center we-body graph. Fear of inadequacy ukuthi anganele, fear of the future, fear of the past, fear of authority, fear of death, fear of failure. If there is so much fear found lapha kwi-spleen center because it's an awareness center. So futhi sihambisana nani ke emzimbeni wakho, sihambisana nento ekuthiwa i-lymphatic system. I-lymphatic system ke i-system ekwenza ukuthi ube filtering the blood for you to be ukuthi nje i-immune system yakho ube immunized, yabo. Uphile, ungaguli, ungabe buthakathaka, yabo. But ne-immune system, so i-lymphatic system leyo ke. So ispleen ke sihambisana nayo ngoba yonke into ekhona la ihambisana nama organs athile asemzimbeni wakho. Yonke into ekhona la kulelo kungani njengale njengabe ngikhuluma ngayo last week le ukuthi root center ihambisana nani ne-adrenaline. I-adrenaline system, i-adrenaline i-biochemical ereleasekayo uma ngabe kumele wenze into, yabo. It's for you to take action, stress, yabo, i-adrenaline. So ke asikho ke namhlanje lapho. Namhlanje sikuphi? Sikwi-spleen center. Let me erase ke lo. Like ngizokhuluma ngama-gate ke lawa atholakala khona la. Yabo, njenge-gate nje oqala engicela ukuthi sike siqale ngayo. Yabo, i-gate yokuqala mhlawumbe singaqala ngayo la. Ugate bani? Let me see. Yeah. Ugate 48. Siqale ngogate 48. Gate 48 ke nanku la njengoba ubona lapha. Gate 48 nanku la ugate 48 angithi uyabona. Ubona ke loyana gate 48. Yini igama lika gate 48? I-energy yani leyana. It's called the depth. The depth. Yabo. Yini i-depth na? I-depth ukujula ngithi. Going deeper. So abantu abanaleya gate leya, they go deeper in things.
they go deeper nje le abakhi phezulu izinto they go deeper akenzi nje ashiye kanjalo uyayibuka into aphinda ayilungise aphinda ayibuka aphinda ayilungise aphinda ayibuka aphinda ayilungise futhi so manje uma ngabe enjalo umuntu ugcine sezoba nalenkinga yokuthi into uvele angabi nayo ishoyo ukuthi uyazi ngokuphelele yini uba nefear yokuthi mhlambe akanele yabo njengoba ishadow yaleli gate leli ngiyabona ishadow yakhona kuthi ubani to inadequacy shumulo gate 48 uzoba njani uzo expressa in a negative way njengoba ubona ku shadow nje kusho ukuthi uzoba umuntu wena ozoba inadequacy into uyayazi kodwa uzifila ngathi akayazi ngokuphelele bakhona ke abantu abanjalo if uno gate 48 kodwa unawo kodwa expressa in a very negative way ngisho ufuna ukuba yi-perfectionist yabona ubona ngazi ukuthi into ayanele noma usuyenzile unokuthi nje ayanele une-inadequacy nje noma bekuthiwa uyafunda uzozibona ngathi awukakayazi kahle lento noma ngabe kuthiwa ngisho kuthiwa wenzani kodwa nje uba naleyo energy ukuthi ayi mhlawumbe ayanele noma ngabe kuthiwa mhlawumbe khona into oyenza eyithalento uma umpheki kodwa uvela ufila ngathi angimpheki ngokwanele noma umdlalo webhola ngathi uthi hayi anginaso iskill ngokwanele uyayiqhathanisa ufila sengathi nje ngisho ukuthi uyafundisa ufila sengathi uthi nalento oyaziyo awuyakayazi kahle into eyinkinga ke ngale gate le ukuthi the more you go deeper in things angithi wena une fear yokuthi inadequate unaleyo fear the more you go deeper uthi ufuna ukwazi more is the more urealize ukuthi awazi kakhulu and is the more uba ungabi nayo even more i-confidence kuwena so iyona fear ke khona leyani umthola umuntu eseba yi-perfectionist bese kuthi kanti i-gift yalapha ya kuthiwa resourcefulness expressa leya dise ukuthi go deeper bese ya understand ukuthi lokho engikwaziyo ku-enough for mina ngalesi sikhathi angayi-judge noma ayigxeke ukuthi there's a lot for me, there's a lot to uncover, there's a lot to discover. So into engiyaziyo mina is like ngazi portion encane. No sawubona wesidu ngiyakubingelela ngane yawethu ngiyakwemukela ngalesi sikhathi uyabona bakhona abantu abanjalo abano gate 48 abo expressa in a very negative way uhlezi nje enefear yokuthi akwanele yabona uyi-perfectionist angafika ashintshe endlini ayimise kanje indlu ashintshe umbhede ubeke kanje ubona ukuthi sekukuhle uhlelile yena kodwa futhi thank you so much Stu cishe ngabonga ungakangiphi gift because my mind is already programmed now. Thank you so much Stu. Ungathola ukuthi ufike endlini ummisa umbhede ngalendlela ummisa amakhabethe ngalendlela uyashintsha ekamereni lakhe kodwa futhi uzobona sengathi ukuthi there still something to be done akwanele hlezi kunganele yabo hlezi kunganele again noma kuthiwa incwadi uyayifunda uzoyidoubt ukuthi kuzona hayi ngokwefiye ukuthi uzothi go deeper ezintweni ngenxa yefiye no kanti uma ngabe kuwukuthi ke you are going to use your inadequacy ukuthi ubuild ulwazi uzogcina usuyini wena usune wisdom iyona highest expression ka gate 48 ukuthi uba nalento ekuthiwa i-wisdom ngoba wena ezintweni you go deeper uyibuke uphinde futhi uthi go deeper uphinde futhi uyibuke uphinde uthi go deeper yabo ugcina usune wisdom ugcina usunaleyo wisdom nje
Hey, thank you so much ngampela futhi ngokushare lo live. Ngiyabonga kakhulu bafethu, ngiyabonga no. Eh uma ngabe kukhona igate ke olizwayo ukuthi lihambisana nawe, usikhomentele usitshele ukuthi yazi ke la ngathi le gate ke imina la ngi-express ishadow yale gate yokuthi ngihlezi ngizwa ngathi anganele, hlezi ngizwa ngathi angazi enough, noma ngihlezi ngibona ngazi ukuthi into ayikho kahle hle, kusamele ngiyi-perfectize futhi. Uba nalo mentality yokuba yi-perfectionist, yabo. Ngisho umuntu egqoka umbona ngathi akumisi sebenza ngalolu hlobo le-brain. So that is why kunenkinga nje. Ngiyazi ukuthi ngibuye ngilona, ngibuye ngi-cut off mhlambe. Ngathi le iqondene nami mina, I like to be perfect nasemsebenzini. Kusho uYolanda ke laphana-ke. So-ke Yolanda-ke ukuba perfect-ke, ukuba yi-perfectionist, ubona ngathi hhayi akakabi lento engiyifunayo, uphinde ukulungise, uphinde ubone ukuthi akakabi lento engiyifunayo, uphinde ukulungise, uphinde ubone akusoze. So manje i-negative view-ke leyo-ke. Kanti i-wisdom isho ukuthi no, I've done ebekumele ngikwenze, ngiyaphela la, yabo. Uthi uSiduke mina-ke ekugqokeni ngi-change noma ikathathu. So-ke ngeke sazi ku-gate 48 ukuthi uzo-play out kanjani kunina ngokuhlukahlukana kwempilo yenu, yabo. Kodwa nje munomqondo wokuba yi-perfectionist, unomqondo wokuthi awazi ngokwanele, hayi obviously une-shadow ka-gate 48 lapho. Bese ngidlulela ugate 57 uza ne-fear of the future. Uza ne-fear of the future because igama lika-gate 57 kuthiwa i-intuitive clarity. So it's all about i-intuition. So intuition-ke akuyona into ongayi-understand ukuthi isebenza kanjani. I-intuition ayisebenzi ngokuyi-understand, into efikayo nje manje kuwena ithi ba, iyawhisperisha futhi endlebeni zakho kancane. I-intuition ifuna ukuthi i-intuition uyilalele, i-intuition. So ugate 57-ke uza nalento ekuthiwa i-intuition. So kodwa uma une shadow ka-gate 57, u-express ugate 57 in a negative way, sizothola umuntu o-unease, yabo, umuntu ongahlalisekile nje. Sizothola umuntu ongahlalisekile nje. Uthola ukuthi une-anxiety, une-fear of the unknown nje, une-fear nje, yamazi umuntu one-fear yekusasa, tomorrow, afuna ukucontrola-ke ikusasa, ukuthi ikusasa libe khona ezozizwe comfortable nge-tomorrow. Ngcono ukuthi abe ne-fear ayilungisele manje lento ekuthiwa i-tomorrow. So uba ne-fear nje, uba ne-anxiety of the tomorrow mawu-express ugate 57 in a very negative way. Bakhona-ke abantu abanjalo. Yazi uma ngabe sikhuluma ngala ma-gates lawo, ubokwazi ukuthi wena uma lingaku-affect ngoba unalo mhlambe, ukhona elim-affectayo. Angithi wena awukazi ube omunye umuntu, awazi ukuthi kunjani ukuba omunye umuntu. Just like mina nje, I'm talking from the perspective yokuyifunda lento. Angikaze ngibe umunye umuntu, angikwazi ukuthi kunjani. So umuntu okwaziyo kahle hle ukuthi kufila kanjani umnikazi wakho, yabo, ukuthi kunjani ukusaba, ukuba ne-fear of the future, ukuba ne-anxiety, ukuba ne-fear of the unknown. That is the shadow of gate bani, gate 57. Yet kanti kahle hle if gift yalapho uma uzosuka kwi-shadow sithola u-intuition. So la this is the intuition. If uzoyeka ukuba ne-fear, thinking about the future, what can I do now to feel safe in the future, uzoyiyeka leyo nto, kodwa ulandele i-intuition, ube ne-mental clarity nje, ube clear engqondweni, ngoba i-intuition ngeke uyithole engqondweni yakho kubhizi, yabo, ngeke uzuyithole. Kudinga ukuthi utruste
you have to trust the unknown, because you cannot control the future. Even whether you like it or not, you cannot control the future. So yini kangcono ukuthi uvele urelaxe, udedele ublood and let it flow, kunokuthi ulokhu usaba ekubeni ingekho into ozoyenza futhi. So uyabo ukuthi what's better for you here is just to let things flow naturally and easily. Ngithi ayizwa loo nto. So ke injalo ke indaba. I'm very concerned about network signal yami. Ngicela ningitshele mangabe ningasangizwa, niyazwa ngane zawethu. Ngicela ningitshele, yazi le information indlela engiyivaluisha ngayo ayikwazi mfethu ukuthi ingaloku izwiwa yimi ngedwa la endlini. Funa ukuthi nina nisayizwa lapha inetwork isiyevele yanqamuka. Ngisiyabo. So ngizocela nje ukuthi ningiconfirmele ukuthi hayi no changes siyakuzwa nje kahle thina ngalapha. Awunqamuki nje. Uya loud and clear. Ngithi ayibo loo nto. Ngicela ningiconfirmele, ngazi uma ukuthi ngiyanqamuka ukuthi okay ngiyanqamuka there and there. Ukhona ozongiconfirmela lokho? Bapha abantu abangama-Aries, abantu abathanda ukuba first, abaphawule la ama-Aries, because umuntu oyi-Aries vele nje isikhathi se-Aries namanje ethanda ukuba first. Abe first. Angazi noma ngiyezwakala yini. Ningibona njalo, ngilinde ukuconfirmyelwa la ngezansi ukuthi am I audible na? Am I not cutting off? Kodwa ngibona ngathi abantu abangizwa ukuthi ngilento engiyicelayo. Yabo. So kuzongimangaza-ke mina ukuthi akukho ngisho yedwa one-keyboard esebenzayo kunina. Angikathofi uthi uNolzi uyezwakala. Hayi-ke ngiyabonga kakhulu weNolzi. Ngiyabonga kakhulu, angazi noma mhlampe kune-delay yini. Thank you so much Nolzi. Uma ukuthi angikhathofi-ke mfethu ku-right kakhulu, ngithi niyayizwa leyo nto leyo. Mhlawumbe kusuke kuyi-signal delay nje ngala ngakumina, but-ke ayikho inkinga. Uma ukuthi niyangizwa kamnandi bafethu, ayikho inkinga, yabo. Ngicabanga ukuthi uma ngikhuluma la kuba ne-delay sometimes, izinto zifike late ngalapho ngakuwena, yabo, ngenxa ye-upload speed ngala kumina, yabo. Nawe futhi mase usubhala lapho izinto zifike late la kumina ngenxa yento ekuthiwa i-download speed ngala ngakumina, yabo. So yimina onenkinga ngala, but as long as-ke kodwa-ke into ingakhathi off ungizwa, it's absolutely fine. So-ke weli-ke njengoba sengishilo ngathi ugate 57 we-intuition, so you need to clear your mind ukuze ukwazi ukuthi i-intuition i-guide ukuthi yenzani. Ngoba ukuba ne-fear of the future, ne-anxiety, it won't help. And you are not going to get intuition ngokuthi wena ucabanga ukucontrol i-future. Kodwa i-intuition uzoyithola ngokuthi ube kwi-present moment, yabo. Then lokho kuzokubeka esigabeni sani se-clarity. Ngithi yabo ukuthi the highest expression, i-highest expression laphana kuthiwa yini? I-clarity. Clarity. Ngithi yabona? So-ke i-clarity-ke so esizothola umuntu-ke lana-ke o-clear ngokuthi yini ekumele ayenze nini. So kahle kahle guys, lento ekuthiwa i-intuition i-intuition ayizukusebenza mangabe wena unengqondo ebhizi uzama ukucontrol izinto, ayizukusebenza i-intuition. I-intuition isebenza njengamanje right now ukuthi what do you have to do right now, yabo. I-intuition ayisebenzi ngokuthi wena uplanini. I-intuition isebenza ngokuthi njengamanje kuthi angenzeni. Ngingafike ngivumelane nawe ukuthi kusasa ngokuphelezela, but i-intuition ngalesikhathi sekumele ngikuphelezele ivele ithi awuyilapha.
it whispers in your ears. Then I'll find myself ngithi hayi angisayi sengiyayijika lento yabo sekusebenzana intuition, but intuition ayizokusebenza ngokuthi mina ngizolonga ngiplana ngithatha ngibeke engqondweni. It doesn't work like that. So let us move to ugate bani, ugate 44. Let us move to gate 44. Ugate 44 ke ubizwa ukuthi alertness. Now njengoba umbona lapha angithi sikhuluma ngespleen namhlanje. Ugate 44 ubizwa ngokuthi alertness. It is the being alert, the fear of the past patterns. Yabo umuntu ozoba ne-fear ukuthi kwangiphinda ke lokho ke. Yabo mangihlangana nalo muntu lo muntu uzongigila njengalo wangigila. So interference, the shadow of gate 44 is interference. Kanjani na? Yabona ngoba une-fear vele of the past, so you know what happened in the past. So manje usu alert, usubuka ama patterns ukuthi lento eyenzeka ingakuphindi. So ngalo ndlela mawugada ama patterns ukuthi lento eyenzeka ingakuphindi, uya interferisha ke wena nani natural cause of life, ne-intuition, ne-guidance. Uzofika uhlangane nomuntu mhlawumbe ake ngithi laba abasa-search partner, uhlangane no-partner usuyaqala usumbona, uyamfonela mhlawumbe at some point awumtholi. Usuyaqala ke manje usuyaqhathanisa ukuthi nale kalo yaqala kanje, yabo usuwenza njani ke lapho? Usuqala ama-thought patterns ke manje a-negative ukuthi there we go again. So ugate 44 ke uza nje ne-fear of the past when we are meeting people or when we are recognizing things and patterns ukuthi this is the thing, lento yakuyenzeka, yabo. Let us go to i-gift. Kanti ke muzoyiyeka leyo nto leyo yokuba nelento yokuba ne-interference, uyeke ukuba ne-fear of what happened in the past, uzoba sesimeni somuntu ozoba kuthiwa i-gift yale gate le teamwork. Yayizwa loo nto? Yazwa ke ngoku yini indaba kuthiwa teamwork? Sikhumbule ke la ukuthi kunabantu abangama-introvert, kunabantu abangama-extrovert njalo, yabo. U-teamwork ke la as a gift usho ukuthi uzokwazi ukuba nabantu aba-correct for wena. Uzoba ne-intuition yokuba nabantu, uzwane nabantu, umithane nabantu, ugcine abantu that will help you to survive better in your life, that will contribute positively in your life. So ngale kokuthi wena u-interferishe nokuthi lolu hlobo lomuntu ngakungahlangana nohlobo nje, ngahlangana nento nje, otherwise uma uzokuyeka lokho, you'll find yourself meeting people and having people, ngoba akusiza ukuqagela abantu ukuthi lolu hlobo lomuntu luyafana nohlobo labantu engike ngahlangana nabo. Akusiza ukuqagela leyo nto ngoba kuzokwenza ukuthi lokho ugcine ususa umuntu kuwena kanti akazi ukubehave ngale ndlela ucabanga ngayo wena. Yabo? Bese kodwa wena usumdiscardile lo muntu, usumbeka eceleni kanti awubengazi ukuyenza lento icabanga ukuthi wena uzoyenza, yabo. So also futhi la ugate 44 uba umuntu okwazi ukurecognize ama-patterns that are healthy patterns. Uyakwazi ukubona this is a healthy patterns. Nomuntu futhi onama-patterns a-healthy uyakwazi ukumbona ngoba phela i-spleen vele it's a center of survival, yabo. It's an awareness center. So we are aware of the things that will make you survive, and we are aware of that patterns azokwenza ukuthi usurvive. Nomunye umuntu uyakwazi ukumbona umuntu onama-patterns
ane danger phakathi a handicap ini i-survival yabo. So une intuition nje yalokho, uthola ukuthi omunye uyaziblockekela automatically ngoba usuyisensile vele lento ukuthi no, this one is not a kind of a person I should keep automatically. So size la Sinaki is the highest expression of that gate. So lana ke siyathola ke la ukuthi everything is connected. Now you understand ukuthi yonke into yenzeka ngesizathu, ayikho into eyenzeka in isolation, yonke into kufanele ukuthi yenzeke. So asikho isidingo sokuthi wena kube nezinto ufuna ukuthi kwenzeke izinto ezifuna uwena kuphela yabo. So you understand that ukuthi asikho isidingo sokuthi kwenzeke izinto ezifuna uyiwena kuphela, nalezo ongayifuni nazo it works for the common good yabo, nazo uzozidinga nazo. Khona umuntu, akekho umuntu othandayo ukuthi ashonele umzali, akekho umuntu okuthandayo lokho, kodwa ngeke ukuvimba ukuthi kwenzeke yabo. And ukwenzeka kwakhona uma uzokubuka ngeso wena eli negative kungagcina kukuthathe to another lifeline, kodwa futhi uma uzokubuka ngeso eli positive elikhiphayo kungakuthatha kukubeke kwelinye izinga. So mase kuyi-Sinaki level uya understand ukuthi konke kusebenzelana kube kuhle, ngoba mhlawumbe at some point wena oyokwazi ukusiza abantu abalahlekelwa abazali ukuthi bebe ne-resilience, ngoba wena you went through this, you know ukuthi how this thing work and usurvive kanjani after umzali engasekho, you know that. And ikhipha nje uma uzokubuka ngeso elipositive, into uma uzoyibuka ngeso elipositive izoba positive, izoletha ama-results a-positive. Uma uzoyibuka ngeso eli-negative izoletha yona futhi le ndlela obona ngayo, because there's no paper with one side yabo, you can't clap with one hand. So yonke into inobuhle nobubi, kuya ngawe ukuthi uyibuka kanjani. So ke uma ulapha kwi-Sinaki level usuke izinto usuzoyibuka ngalelo liso ukuthi konke kusebenzelana kube kuhle. So there's no need for me ukuthi ngibe ne-fear ukuthi now lento iyangiphinda ke manje, no. Let us move to gate 18. They call it the gate of correction. Now gate 18 lapha ezansi spleen, but it's a gate of correction. I-gate of correction ke lana sithola uma siqala nge-shadow nje, uthothi unale gate kwi-chart lakho, kodwa ul expressa in a very negative way. So la suke sothola umuntu onjani lapho, judgment. Uzoba nama-judgment, and nayo njoba kwi-spleen lesi siza ne-fear vele, ikhona i-fear of ama-authorities. Uma uno-gate 18 ikhona le fear of authorities, uthola ukuthi uyabona ukuthi ama-authorities lento ayenzayo akuyona into engimabi yenziwa umuntu okuyi-high authority, but uyasaba ukumtshela noma ukum-alert ukuthi alungise izinto, uyasaba. So unaleyo fear nje ukuthi you can see ukuthi this is not the way things should be, kule authority figure kumele ngabe izinto izenza ngale ndlela, kodwa manje uyasaba futhi ukwenza njani, ukuyilungisa lezo zinto, ukumtshela ukuthi I know. So you are having the fear of authorities, but you are able to be aware of things that are not in order, the patterns that are not in order. Uyabona ukuthi no, this is not the right thing for this authority, kodwa manje the problem is you can't help but you're having in fear. So negative or shadow, the negative expression of this gate 18, umuntu ozoba ne-judgment yabo, umuntu ozoba nama-judgment, umuntu ojajayo nje, thothi nje wena nje unama-judgment nje, uyibona wena ungcono yabo, uzibona ungcono wena and uzibona wena ungenza kangcono. Thothi khona umuntu nje obona ukuthi mina ngingenza kangcono mina,
ngisho kuyona yonke into nje ubone ukuthi uyajaja ubone uvela mayibona umuntu azibuke yena ukuthi yena engenza kangcono so unalo judgment that is a very negative expression of in ugate 18 yabo kancane kancane nje I would have done better noma ke uma ukuthi uyi-introvert lo muntu uzothola ukuthi u-inferior uzijaja yena-ke uzijaja yena ukuthi yena akekho good mebuka abanye ubona ukuthi yena ayi akekho good uyaziqhathanisa uyazijaja yena yabo rather than ukuthi ajaja abanye ke uzijaja yena that is a very negative expression ke of gate 18 kanti in fact ngokwe gift sithola u-integrity lapha yini kube u-gift loya u-integrity it's because i-integrity uzoba umuntu lana ojaja from the highest standards oyijaja into from iqiniso hayi ngoba nakho efuna ukuyibona yena ezibuka so that is why the gift of this gate is integrity ukujaja kuhle vele ngoba phela if we don't judge izinto zingahlezi zi-mediocre yabo kuhle ukujaja kodwa ukujaja from the point of ukuba honest ukuthi wena you want to contribute ekuthenini lento ibe ngcono kunalesimo ekusona njengamanje not ukujaja from the point of you comparing yourself or wanting to demoralize yabo kushuthi la sikhuluma nge-constructive criticism yabo size laphana ku what you call the highest expression yale gate and let me thwebula la a little bit ne I like to thwebula at some point yeah the presentation yami my presentation don't go away okay ngizobe ngilandeke le perfection is the highest expression of this gate perfection so last thola umuntu ozoba angithi uvele from the gift to integrity simovela to ubani uperfection uma ukuthi ujaja from the point of being honest and you want to contribute better and positively to this pattern or to this thing obviously sizoyithola i-perfection lapho ngoba you're judging from the purest place from the purity so sizoyithola ke i-perfection ngoba ake wenze isibonelo nje umuntu mejaja ethi yazi ke la cabanga ukuthi bekungamele ukuthi usebenzise mhlawumbe ujaji inkondlo mhlawumbe umuntu uthi ngicela ungilalele lenkondlo yami ayisho inkondlo wena uma ujaja from i-point le-integrity sizoyithola i-perfection kuleyo nkondlo ngoba uzobe ujaja from ukuthi mina I know ukuthi la bekumele kube khona i-alliteration la bekumele kube khona ini uzobe ujaja from the purest place la bekumele kube khona ini ngokomthetho wazi inkondlo lezi yabo isoyithola inkondlo e-perfect lapho okungasho ukuthi i-perfection is a process we are just striving for it we become better and better and better and better and better and better yabo kodwa muzo judge from the point ukuthi ubani lo ozothi ufuna ukumlalela obviously uzoyibhedisa yonke lenkondlo ngobani ujudge from the point ukuthi wena vele awubuki yona lento athi ibuka wena ubuka okwakho nje okuseceleni asize ku gate bani ke siza ku gate gate 28 iza gate 28 into yami ingabuya nje ya ingabuya asize ku gate 28
asese ku gate 28 uma sizoza okay naku sekuvele kwangena kanje sizoza kanje i-shadow ka gate 28 purposelessness ngenzeka uzizwe umuntu ongenayo ipurpose yabo you fear of death, no juice in life yabo ubona ngathi there's no juice nje okhona empilweni awukho nje ujuice okhona. It's like hey ngathi ayikho into engiyiphilelayo la yabo ngathi ayikho into engiyiphilelayo la I don't see the purpose. Lapho usukuyi introvert kodwa futhi umuntu oyi extrovert usuke ezoba umuntu ozothatha ama risk agembule empilweni uzogembula ngobani uzama ukujaha lento ekuthiwa ipurpose. Funa ukuba nemali, funa ukuba nezingane ke, funa ukuba nomuzi ke yena, funa ukuba ubusinessman yena, ufuna ukuba ubusinesswoman yena, ufuna ipurpose kodwa manje uzogembula ke manje ngobani uyazi ukuthi isikhathi esincane. So I have to be successful. I have to live this purpose because isikhathi esincane. Yiko abanye bathola sebesemajele ngoba they gamble a lot. Ngenxa yani bagambuliswa yini ipurpose. Ufuna ufeel up ipurpose. Kanti uma uzo express high expression ugift sitholani utotality. Angithi sizokwazi ke lapha ukuthi finding meaning in struggles. Totality. Kuma struggles akho ila ukuthola khona meaning. Kuma struggles akho ila uyicreate khona wena imeaning ngoba awusho ukuthi lezi inkinga engihlangabezana nazo ziyangivimba ekuthenini ngifeze ipurpose yami nayo yonke ivision yami la engqondweni. Kodwa lezi zinto ohlangabezana nazo izona kanye obona ukuthi zidinga ukulungiswa part of purpose. So totality, that is why kukhona bani totality. Bese kuzoba gift immorality. Futhi ku immorality ke immortality, I mean not immorality, immortality indaba kubu immortality. You don't need to find purpose and uyazi ukuthi isikhathi asipheli. Mase immortal uyazi ukuthi come on ma ngishona manje ngingakayigcwalisi zonke lezi zinto engifuna ukuyigcwalisa ngingakayi-fill up le purpose kobe kufa umzimba. It's fine. I know ukuthi I don't die. Mina I don't die. Ngizoshintsha location nje ngiye kwenye location and life does not end. Kuyobe kuphele lolu hlobo lempilo ekuthiwa physical but kuzobe kuqala enye. So now there's no need for me to rush things because life is eternal. So ufinyelela kuleyo wisdom yabo. Bese kuzoba ugate bani ugate 32. Ugate 32 ke kuthiwa ugate of continuity. Le gate ke iza nayo nefear ke nayo njengoba kwispleen nje iza nefear of failure. Thola ukuthi umuntu unefear yokuqala izinto ngoba usaba ukuthi zizofeyila lezi zinto aziqalayo yabo. Une-fear of failure ever since this is an awareness center. So ever since ke une-fear of failure ithini ki shadow la failure yabo. This is the shadow of it. So it's either uzoconcentrate, uzoba conservative nje ungafuni ukushintsha ngobani usaba ukuthi uzofeyila kulokho ufuna ukuqala. At the same time njengoba kuno fear of failure nje ku gate 32 khona umuntu osaba ukuqala izinto nje ngoba usaba ukuthi uzofeyila.
yabona. Noma-ke makungenjalo uzothatha ama-risk-ke kakhulu-ke uma kuthi uyi-extrovert. Kanti-ke i-gift yale gate u-preservation, ukuthi-ke uzokupreserva lokhu okudinga ukuthi wenze njani, ukupreserve. You know what to be preserved empilweni. You know ukuthi yini uma ngabe ngimuva from one point to the next, kukhona vele okuzosala, yabo, kukhona futhi okuzohamba. So kungenzeka uma ngisuka from kule level engikuyona empilweni ngiya kwenye level, kungenzeka osibanibani engizwana nabo basale ngoba ngizobe sengenza into angazi kahle ukuthi abayona bona. So bazongihlaluka-ke, mhlawumbe mina sengiyofunda bona bakufuna ukufunda, mhlawumbe mina sengenza into ewukuthi bona bayilento abayiyona. So wena uzokwazi ukuthi kunezinto engizohamba nazo if I start things and change and go forward. Khona abantu khona izinto ezizosala, khona izinto ezizohamba, kodwa okuzosala ilokho okudingekalayo kumina, yabo. So uzoba naloko okwazi nje, preservation. Kanti i-highest expression ubani? U-veneration, a collective shift. So a collective shift-ke lapho-ke sikhuluma ngani ukuthi wena by the time you are shifting uzoshifta kanye nabanye, okunokuthi usabe ukuthi abangani bami sebezongihlaluka manje ngenxa yokuthi sengiyashifta, sengenza into engcono, noma umndeni wami usuzongibuka ngenye indlela ngoba yonke nje lento leyo ozoba nayo, leyo fear leyo yokuthi mase ngishintsha mina, if I move from one level to the next, konke izosala. But lokho uma une-veneration kunalokho wena uzothi let me have a collective shift, ukuthi nabo labo, let me try to change them, ukuze sebe nalento ekuthiwa i-collective shift, nginganyuki ngedwa, ngingabi continuity ngedwa. Asizeni ku-gate bani, igate lokugcina-ke manje, gate 50. U-gate 50-ke u-gate of what you call u-gate of babiza ngani principles, gate of principles. So gate 50-ke lana sithola umuntu ozoba ne-fear of